don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. My fans on the TV, it's Stand-Up Bank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Junior Mkichimi, number 1. Ngimela phezulu Steve. Ngikhulumela phezulu mama. Angikuzwanga kahle. Welcome to my fans on the TV. It's Stand-Up Bank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Junior Mkichimi, number 1. Ngilimele Steve. Ulimele mama. But into engizoyisho manje ngithi congratulations uPapa Wawa and Killer Walukosi. Yes. Nabakhensisa isiXonga. Yes. For 10 years bangateki cup. Yes. Nababongisa. Yes. So ngilimele moyeni. Ulimele. Ngicela ukuhlala phansi Steve ngiyalele angikhona. Ufuna ukuhlala phansi khona ukuma mama? Ngicela ukuhlala phansi. Mama hlala mama. Kodwa inkinga ya parents yini mama? We are fucked up, my brother. Yini inkinga ya parents mama? Coach uSlimazile Steve. Coach Jose. Khipha uMakhawula. Why keep Makete? Basincishe penalty for ukumfukela. Referee. Mara amantombazane weChiefs ayaqinisela Steve. Mina angeke ngikhona ukuqinisela le lose. Angeke. Mina angeke ngikhona Steve. Amantombazane weChiefs banesibindi. Yes. Mina angeke ngikhona ukuqinisela le lose. Angazi ngolala kanjani. Ubaba endlini ithe if iPirates iya lose. Angeke ngisaphinda ngeStadium Steve. Uthani? Uthe if iPirates iya lose namuntu. Phinde ngisaye eStadium. Angeke ngisanibona. eStadium. Hayi mbodo man. Kill you on the man. Gave you a shock of the shocks. The man of the match. Man of the match, anginayo Steve. Zero man of the match. Man of the match is me. It's you. Yes. Nice. Askis. Right mama. Mawatho. Mafetha nimshayela numoya lapho umoya bafethu. Numoya bafethu. High blood pressure. High blood. Sanutiti ambulance. Akuzutiti Nyeza kunyeza. Ngishaye TV ngishawe. Okay, nyeza kunyeza.